Siyakhumbula ke mlami ngasekhaya ukuthi ke sila inkundleni ezemidlalo kwaceza la kubungazwa khona inkosi uDinizulu eyakhothama emva kokulwa ilwela isizwe sethu ukuthi kusasa sikhululeke njengoba sikhululekile nje ngalokusuna namhlanje la phambi kwami nginaye ikakhulukazi ke udokotela Zweli Mkhize. Siyakhumbula ukuthi kuba uminister ikakhulukazi ke waka health la eNingizimu Afrika waphinde ke ikakhulukazi ke waseva kuyena nje uhulumeni eningi ukuyoba futhi upremier phambilini so mningi kakhulu imisebenzi akayenza ikakhulukazi ke ephezulu lapha na ke emazingeni akhe uhulumeni. Khabazela asikubingelele sikwamukele emsakazweni ngoma FM. Siyanibingelela umsakazi nabo bonke abalaleli. Khabazela siyazi namhlanje ukuthi sila kwaceza kwenza umcimbi wedilo umcimbi omkhulu kakhulu ongakazi uzubonakala endaweni yakaceza. Mhlambe ukusbriefa nje isummary yosuku namhlanje. Usuku olukhulu kakhulu namhlanje lapho besizobungaza khona impilo nomlando ngenkosi isilo sasoSuthu inkosi uDinizulu. Ukubaluleke kakhulu njengomcimbi okhomba ukubaluleka kweqhaza alibamba inkosi uDinizulu. Mhlambe sokhumbula ukuthi uma sibuyele emuva umlando wethu izwe leli laKwaZulu namazwe la eNingizimu Afrika ayiphethwe amakhosi, ayephethe amakhosi wona ayephethe izimpi, iwona ayephethe umhlaba, iwona ayephethe uhulumeni. Ngakho ke uhulumeni wabantu wakusezandleni zamakhosi. Kodwa kwaliwa anqotshwa amakhosi ilabo abacindezeli abavela phesheya. Uma sebenqotshiwe kwacaca ukuthi ke kakhulukazi mase kufika ngempi ya 1906 empi yaKhanda Pondo lapho amaqhawe amaningi akaZulu aphela khona kuleyo mpi. Kwacaca ukuthi indlela yokulwa kiwe phambili wonke umphakathi oseNingizimu Afrika ubona into eyodwa ukuthi kufanele ngabe babambana laba abamnyama ukuthi uma kuliwa balwe behlangene. Kwase kuba khona isimemezelo sokuthi akuhlangane bonke abantu abamnyama ushintshe umzabalazo ngendlela ehlukile eyisimanje manje sizohambisana nokulwa ngemfundo nanokulwa ngamasu ahlukene. Lawo masuke agcina ukuthi kuze kwakhiwe inhlangano yeAfrican National Congress. Kwacelwa ke kona amakhosi ukuthi awuhlanganiswa umzabalazo kuphele futhi ukubandlululana ngobuzwe ukuthi umZulu lo umXhosa lo ngoba iyona into ezokuthi size sinqotshwe. Ukuhlangana ke kwabantu kwase kuba ukuthi ke nenkosi uDinizulu yaseyaphakanyiswa njengomuntu wasilethela ugqozi olukhulu wabizwa njengokuthi ke uyi-honorary president okuwukuthi siyaphambili ngomzabalazo phansi koholo lenkosi uDinizulu. Kubalulekile ke emphakathini waseNingizimu Afrika ngoba lokho kwashintsha indlela yomzabalazo. Kubalulekile enhlanganweni kaKhongolose nenhlangano eziningi eziphuma ngaphansi kwaKhongolose ngoba umlando wethu sonke lo. Namhlanje ke uma sizogqugquzela lokho into engibona ukuthi ibalulekile ukuthi sivume ukuthi umsebenzi lo ongaphansi wezwe lonke kona umsebenzi wabantu bakwaceza kona umsebenzi wabantu bakwaZulu umsebenzi wabantu bonke baseNingizimu Afrika iqhawe leli lezwe lonke laseNingizimu Afrika. Kodwa kufanele lisilekelele ekutheni sikwazi ukuthi abantu abasha bazi ukuthi asizange singene nje sesivuka sesinamalungelo kwaba khona amakhosi alwa umzabalazo wonke waxhumana kwasuka umzabalazo wamakhosi namabutho ngaleso sikhathi kwaba umzabalazo osufaka abafundisi ofaka umphakathi ofaka umzabalazo wekhali umzabalazo wazo zonke inhloko. Leyo mzabalazo yonke yona sibeke ku1994. Ngakho ke namhlanje uma sisebenza safanele sisebenzele ukuthi umphakathi impilo yabo ibe ngcono, abantu bakwazi ukuphila ngendlela efanele, abantu bakwazi ukuphepha emakhaya kungabi khona ubugebengu, abantu bakwazi ukufunda ngendlela efanele babe namakhono okuziphilisa, abantu bahola ngendlela efanele, kubuye umhlaba wabo, kubuye ukuhlonishwa kwabo, kubuye ukuthi impilo yabo inakeke. Zonke lezo zinto izinto inkosi uDinizulu ayizofisa ukuthi sifike sigcine sesifikile kuko. Ngakho ke kuhlangene kokubili okwakwenziwa inkosi nathi namhlanje. Masiqhubeka ke sokhuluma kungijabulisile ukuthola ukuthi uNdunankulu bese bheka izinto zalapha kwaceza ukuthi umlando omuhle kodwa kufanele kulungise umgwaqo njengoba chaza umphakathi wayizwa lonto ngoba into ezixakile kwakufakwa izindlu njengoba kuhlala kwenzeka nakwezinye indawo. Kufanele kulungiswe indaba zamanzi, kufanele kuphele indaba zobugebengu, kufanele kuqiniswe isimo semfundo, kufanele bekhona ukuhloniphana emphakathini. Konke lokho masikuhlanganisa kubona ukuthi kwenza ukubungaza inkosi kube ne-meaning kushuthi kunento okuyikhombisa ukuthi kuyahlangana okwakulelwa inkosi nempilo yabantu abayifisayo namhlanje. So ilokho sikubona kubalekile mhlawumbe engakubeka egcineni ukuthi kudinga abaholi bonke bazi ukuthi kubalulekile ukwakha ubunye
babantu abaningizimu Afrika abacindezelwe. Kubalulekile futhi ukuthi emcimbini ehlanganisa wonke umuntu kube khona ukubekezelelana, singasebenzisi imicimbi ukuvusa uhlevano lwepolitiki lokuthi abantu badluthulane. Ngakho-ke la sivela khona ethi sivele esikhathini sodlame sasizikhuza lezi zinto. Makukhona umhlangano ohlanganisa wonke umuntu, akuzwanwe, akuhlonishwane, akubanjiswane kuze kufike egcineni. Futhi noma ngabe akusekudlulile lapho, amaqembu ahlukene abantu abamnyama kufanele abambisane ukuze sikwazi ukuthuthukisa izwe lisephambili. Koze ube ngcono impilo yabantu abamnyama ngoba wonke lamaqembu esebenzisane ebambisana, ngoba wonke avotelwe abantu abaxakile abafuna into eyodwa, bafuna kuphela ukuhlupheka, bafuna kube khona imisebenzi itholakale, bafuna kube khona inqubekela phambili ngesimo somnotho. Kuyazwakala namhlanje uvele wagoqa konke nje ebengifisa ukuthi-ke sikwazi ukuthinta la. Mhlawumbe sesiphetha nje umcimbi nanku usuwenzekile kusemaphethelweni alo manje. Kuhambe kanjani ngokubuka kwakho? Umcimbi uhambe kahle, yonke into ngicabanga ukuthi umcimbi uhambe kahle. Yiko nje ngibeka igama lokukhuza ngoba kufanele sikhulisane ukuthi uma kufika la kukhona ukudluthulana, abaholi bona kufanele babe phambili ekutheni zingabi khona into ezidluthula umphakathi ukuze abantu bakwazi ukuhloniphana noma ngabe banembono ehlukene. Lokho nje kubalulekile kakhulu ngoba la sivela khona abantu bekuthi nge-t-shirt nje noma nge-flag nje umuntu aphelele aphunyelwe umphefumulo. Namhlanje akusekho lokho, sakushumayela ukuthi kube khona ukubambisana nokubuyisana. Kodwa ekugcineni kufanele bonke abantu abansundu bazi ukuthi bangavotela amaqembu ahlukane, kodwa ekugcineni lawo maqembu kufanele deliver into eyodwa kubona, impilo zabantu zibe ngcono. Ukuhlukana ngokuhlanga ukuthi abantu lo iluphi uhlanga afanele kuphela, kodwa nokuthi kube khona izinto ezinabambalo okuyibona abanamalungelo angcono kunabanye, kufanele ukuthi iphele yokuqedwa ukuthi sihlangane sonke sibambisane noma ngabe imbono yothi iyahlukana. Khabazela, sibonga kakhulu kuba nawe namsazweni ngoba ifanele kube intokozo kakhulu. Siyabonga.